Ngithi hayi bo imoya ezweni o. Yimi uKing Nubo, yimi inkosi emabhinca nje. Bakwethu King Nuba lo bhoso yibiliboco. Bapha bethi ngeke ngigibele, sengifikile ngubhoso yibiliboco. Sengifikile ngubhoso yibiliboco. Bapha bethi ngeke ngigibele, sengikhona. Yimi lo gibelayo manje. Ngithi hayi bo wemoya ezweni o. Nali ibhomu lami. Nali ibhomu lami. Bapha babethi ngeke ngigibele. Baba bethi ngeke ngigibele. Sengiyagibela-ke manje emcimbini. Ngizofika khona lapho engibizwe khona ngizofika manje nazi izinyawo ezisheshayo. Eh sengihamba nga-4 nami. Eh sengigibele ihamba nga-4. Baba bebethi ngeke ngigibele. Inja le ayikhonkote phela. Ngiyagibela-ke manje. Eh inkabi yami. Babethi ngeke ngeke ngihambe ngalutho. Yinja le. Yinja le ayikhonkothe phela. Ayikhonkothe. Ayikhonkothe liphuma egaraji lishasha. Lishasha. Akulona i-second hand leli. Liyafika nje kumina. I'm a first person ukuthi aligibele. Ezweni ngithi hayi boy mo. Ngithi hayi boy mo ezweni uyadlala kancane inkabi yami. Ngithi hayi boy mo uyadlala. Hey dlala kancane inkabi yami. Asamba samba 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 samba. Asamba samba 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 samba. Ngizolithenga la igaraji bakwethu. Nayi inkabi yami la. Eh bengizolithenga la igaraji. Ngikhimna ubuphoso webiliboco umuntu ogqoka kahle ezweni. Baba bathi ngeke ngibe nalutho. Baba kuthiwa bathi ngeke ngigibele. Siyagibela manje ama-level awalingani. Wena ugibela imoto mina ngigibela into ephilayo, into ephefumulayo, into engikhuluma nayo, imoto ngikhulume nayo. Asambe wethu. Asambe, asambe, asambe. Ukuyitshela imoto ukuthi hambani kanje. Akekho umuntu okakhulume nemoto. Mina ngihamba ke ngento engikhuluma nayo, into edlayo, into engidla nayo ezweni siyadla. Ah, njengobani? Yimi uKing Nomuboso ibiliboco. Ah, nansi inkabi yami engihamba nayo. Asambe wethu. Baba yini we mo, we mo. Ezweni. Baba yini bakwethu? Hayi ke seyahamba inkundla yathela phela ke manje. Oh, yo.